UMengameli wamabhinca uNgizwe Mchunu usephumele obala waphawula ngokuxoshwa kwakhe emcimbini wamakhosi obulapha eMpangeni eMevamhlophe. UNgizwe Mchunu-ke uveze iy'ndaba zokuthi ukuxoshwa kwakhe akubanga nje indlela enhle ngoba uxoshwe nje umuntu nje ongatheni, futhi ubeqamba amanga ukuthi ubethunywe amakhosi. Kanti-ke ngale kokukhuluma kakhulu, ake ngikuphe nje nansi inkulumo kaNgizwe Mchunu eyikhulumela yena mathupha ngalolu daba. Into ebaluleke kakhulu-ke la ukuthi uthe endleleni sengihamba kwaqhamuka ubaba bengingamazi nami evunula vele wangixavuna lapha ngisakhuluma nabo abafowethu laba washona nami ehlathini ngize mina hawu. Yabona bengiqala ukubabaza umbabazo kaMbholo lo wayebabaza enkantolo. Hawu. Lo baba lo ngithe mangabe ngilandela umlando wakhe ngezwa kuthiwa hawu umnumzane uXulu umthitheli wamabutho wase walapha ngakithi eKing Cetshwayo. Igama lakhe ukweqela iphalishi. Ukweqela iphalishi ke Xulu lo induna wenza ukuhlobonga eqambela amakhosi amanga. Kweqela iphalishi baba uXulu umhlonishwa uphazamile uthi uqambela amakhosi amanga, amakhosi awazazi ngixoshwe. Ngebhadi lakho baba nabantu ebenihlanganise nabo umhlangano ngoba kuthiwa nibamba umhlangano ngasese nibambana nabantu namalungu ezepolitiki, ipolitiki zinduna bake kwaxubana nje into ezophasa ipolitiki. Imibono sohlezi sinayo siyizwe, kodwa ke ubaba ke umhlonishwa kweqela iphalishi Xulu umthithelo baba uthi ke ngicwetshwayo uphazamile kakhulu ngendlela enze ngayo kimi, ngoba mina ngilona futhi ubala angiyena umuntu kazana mina wasebukhosini. Ukuthi mina nami ngiyayihlanganela ngiyihlanganela ngobuwengu bami, ubugagu bami, ubuqhwaga bami, isibindi sami, kukho konke lokho kufanele kugawulwe ngegaba zakho. La sengone khona ngijeziswe, la sengiphazame khona ngithobeke. Iyona impilo ke, impilo injalo nje, impilo inobuhle nobubi bayo. Ukuyinqamula nje lento ngane zakwethu, ubaba uManzini, ubaba Mathaba, siyabonga umsebenzi uhambe kahle ngokungahlonisi. Bese ke lawo baba uXulu loyo mangicabanga mhlawumbe ubonile noma akabonanga ukuthi kuyashuthwa, kodwa ngizwe sebemkhuluma naye sebemncoma. Uyafana negorilla lela lapha lengakubo kaNtshatha elalingisukela nje laphana kufihlwa umntwana kwaphela.